Siyabona sanibingelela iSunday, isonto seliyaphela-ke isonto lisele nje ama-hour ayi-3 nyana ukuthi iphele iSunday singena kwi-Monday kusasa. Right, Khuzani Inhlanhla Nebhadi album ku-YouTube siqede-ke 9 days i-update-ke yama-views le ukuthi ihamba kanjani. Ama-update aku-Spotify sihamba kancane nge-weekend ethatha kudala, especially ngama-Sunday sizobona senza kanjani. Kodwa la uKhuzani album yakhe uma uyobheka iy'namba laphana ukuthi ihamba kanjani, zihamba kahle kakhulu. Ingoma enjengoba nikinikana 1.6 million, Gqoka Kahle 1.176 million, Jola nayo 1.88 million, Nisheshe Nangijaja 463k, Sishaya Amadoda 431k, Ngiphuza Kakhulu 421k, Inkungu Kakhohlwa 420k, Inhlahla Ezanebhadi 411k, Ngisinisa Okohlanya Ngasinisa Okohlanya 410k, Umshado Wamafa 407k. Lezi ezinye-ke zikuma-300k nama-258k njengoba niyibonayo, kuze kufike kule esekugcineni ethi Ngimoya Olukhulu esayibambile laphana ku-188k. Lapha-ke okwenzakalayo angazi iy'namba ukuthi ihamba kanjani, kodwa zihamba ngendlela yazo. I-albamu 9,966,096 ngaphezulu wama-views after 5 days if ukhawunta zonke lezi ngoma njengoba zinjalo. Ikhuphuke ngobani 1.2 million 71,584 isho kanjalo. Kodwa-ke angeke wazi nawe ungayibalela uthole ubuqiniso balo nkulumo leyo. Kodwa-ke ngithe mangibala iyo inamba le engiyitholeke kwaze kwathathu, kodwa angeke wazi-ke wona omunye mawubala ukuthi ungathola ini. Uma ukuthi-ke lezi nombolo ziverifye ku-YouTube zinjena vele, hhayi usazoyishintsha. Kusho ukuthi-ke kuhamba kahle kakhulu, kusho ukuthi-ke abantu basaqhubeka nokuphusha umsebenzi wedlamulenze, umsebenzi kaKhuzani ngendlela vele okumele bawuphushe ngayo from the start. Sekuday number 9 njengamanje, kusasa sobe sithi 10. I-album isaqhubeka igijimisa bani-ke u-30 days. Sobona after 30 days sesenza-ke i-summary ukuthi na ihamba kanjani. Bengayitsheli futhi namhlanje ukuthi ngizokwenza enye i-video, kodwa nakho ngila ngizokwenza enye i-video ngoba yini, ngibona umehluko ubomkhulu kakhulu. Abantu-ke basaqhubeka bayidlala i-album. Amandla abantu angeke wahle, abantu kubavimbe uma befuna ukukhombisa lowo mculi loyo ukuthi bamsupport kanjani. Cha, bengayitsheli ukuthi kusazoba kanje, ngane zakwethu, bengayitsheli ngampela. Bengiyitshela ukuthi kusazohamba kahle khona, kodwa-ke kuhambe kancane. Kodwa ngendlela eniqhuba ngayo ngiyabona ukuthi kunomehluko omkhulu eniwenzayo, nanokuthi into enifuna ukuyenza nifuna ukukhombisa umhlaba wonke ukuthi niyimisele ngokudlala umsebenzi kaKhuzani. Okuyinto enhle-ke le. Nezinye-ke iy'ngoma-ke ngiyathemba ukuthi zizopick up-ke zikwazi ukuthi zize zifike lapha phezulu. Kodwa-ke lokho enikwenzayo njengamanje kuhle kakhulu, kuyancomeka. Lezi namba lezi anyone engayi-verify, is not ukuthi is the final numbers. Anyone can go there acalculate ngendlela yakhe, athole yakhe inamba. Njengami njengoba ngenze le video maybe 2 hours ago, bese ngiyiphosta ngesikhathi ngiyiphosta ngayo, maybe uzothola inamba eyi-different, I don't know. Kodwa mina ngikushoyo ukuthi zibe kanje ngesikhathi ngiyithola. Isibheke ku-10 million-ke i-album bafowethu, sibheke 10 million, okuyinto ezoba nkulu kakhulu yokuKhuzani emculweni wakhe ukuthi ngensuku eziwu-10 album yakhe ishaye 10 million iyonke. Nalo Spotify ngapha uyatotoba nawe uyaza kancane kancane. Asazi-ke ukuthi ke kuzokwenzakalani. Bakhona abama-monthly listeners basalida, ibuyile ne-list, kodwa la ku-YouTube la naku-Spotify kuyasondela kancane kancane. Sibonga kakhulu kona konke ama-Blue Nation, abathandi bakaKhuzani nje nabasapotha nje umsebenzi kaKhuzani ukuthi benze lento abayenzile, nisebenzile kakhulu, niqhubeke nibambe kanjalo-ke niyimisele. Enikwenzayo konke kuyabonakala and kuyawenza umehluko. Nisale kahle.